waseSantombe endaweni yakwaShoqo. Ngikhethe ukukhuluma nani ngoba nginenkinga lana. Nginenkinga mayelana nomculi kaMaskandi uskweletu wakwachilisa emzimkhulu endaweni ethiwa kuse-Anlesh. Lo mfana usehlukumeze kakhulu umoya wami. Ushuthi mina nginengane eyalotsholwa yagana yacelwa ngo-2021. Yalotsholwa abasemzini bacela ukuthi bacela ukuyithatha ngoba ekhaya akekho umuntu ovulile. So-ke kwahlangana umndeni-ke kwavunyelwana ngoba walobola kakhulu. Ushuthi-ke uthenge i-31 zikaJanuwari. Lo mfana uskweletu wahamba waya lapha emzini wayo ndengindodakazi yami, wafike wayithatha. Ngezwa mina ngabantu ukuthi kuthiwa uyithathile. Ngazama ukuthola inamba yakhe ezihlobeni zami ezingale, nangempela ngayithola. Ngamfonela ngambuza ukuthi uyenza kanjani into ukuthatha umakhosi womuntu eganile elotsholiwe. Wathi ugana nje, wagana nje lo kahle kahle kwakuvele kuyintombi yami, nami engangikade ngithi ngizomlobola. Ngabuza ngithi wawuyekeleni ukumlobola eze elotsholo nje. Wathi abla wengakabi nawo. Ngibuza ukuthi njengoba esena 2 years agana usenengane, kuza kanjani ukuthi wena ungawuthatha lowo muntu? Ngichazela ngifihli mina, ngifihli. Yazi kwenzakalani kaShoqo? There is a guy, this guy usebenza la eGoli. I think usebenza mine or something namazama all that stuff. So I think angas maybe mo usebenza ezinto enemine nokuba namazama mhlawumbe. Maybe usuku imali, I don't know. So this guy afika abona intombazane emakhaya. Le ntombazane yayithandana nami. Ngisasa balazake nami ngisaphaquka. Yabona nje if I can assure isithombe sami nayo, by that time ngithi hayi umuntu kusho ukuthi impilo hayi yaba, because sasibabi naye manje compared to lezo izithombe you see. So this guy afike ahlangane noma wale ntombazane, right? Mina angithathi into vele. Ahlangane noma wale ntombazane baganiselane le ntombazane. Ibuze intombazane njengoba mina nginomuntu engithandana naye ngizothini. Kwathiwa hayi uzozibonela. Wena uzozibonela? Yes, mina ngizozibonela. Okay, ayihamba intombazane yogana ngeshana ngebhadi. 2020 silahlekelane. Ngangisagula ngaleso sikhathi. I was busy attending umuntu avela kukhetha ukuthengisa ngengane ngoba efuna. I was surprised ngiyalalela kanje ngane yayilobolwe ngamalini lengathwayi. Yayilotsholwe ngeenkomo ezi3 and 29,000. I was like, wow, 29,000. Ngaze kucaca ukuthi ingane iphoqelwa ngo-29,000. 29,000. Ngofowethu. 29,000. Uyabona mina esikhathini samanje uma ngingathi inyanga iphele imali engina bank. I'm talking about the credit card. I'm not talking about the bank. Mathiwa isuke with 30,000. That means I'm broke. Me. That means I'm broke. Why ngisho njalo I was asked to 29,000. Neyinkomo ezu3. Sengaze caca nje ukuthi ingane ayihambe iyogana umuntu ngenxa yokuthi kuthiwa walobola, kuthiwa ukwenzela yonke into.
29,000 shiyana ngamandla angingabi into le yathi u-desperate mina ngizibuza okay ngoba ekhayeni lalengane kuhle is not that bad kuhle 29,000 sebethi uso 29,000 nje Hibo lapho I don't think ukuthi ungawakho 2 or 3 room 29,000 ngeke isuke la so nje ayi into niyazenza Ngicela ungamnini kodwa engingakusho ukuthi ngiyamthanda umnyeni wami and angiganisele ngenkani. Ngihleli naye angivalelwe ngiyafunda futhi angikaze ngaphunyelwa isisu or ngimithi. Ngihleli naye ngoba ngimthanda hayi ngoba Injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu, mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba oluthinta uskweleti noma wentombi nentombi kanye naye uqobo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha siyi-channel. Siyabonga.